Sanibingelele emakhaya. Mbele umduduzo ngwakamkhwanazi Sibongo. Sivela kwinhlangano Ithuleleni. Namhlanje sizokhuluma ngodaba lokuhlukumezeka emsebenzini. Abakubiza ke ngokuthi ngokwesigisi harassment, bathi sexual harassment. Yes, basho njalo ngesilungu. But angazi ngesizulu ngizokubeka ngithini. Ukuhlukumeza ngokocansi ngikazi ngizothini, kodwa ke bazosho ngiyazi ngizoshela kuma comment. Abantu abangangiqonda mhlawumbe ukuthi ngesizulu ngabe kubekwa ngithiwa yini. Ingabe mhlawumbe kungakanani ukuhlukumezeka emsebenzini kubantu besimame noma besilisa, ukuthi bahlukumeza mhlawumbe abaphathi babo la khona bebona bezehlisa bemehlisa mhlawumbe isithunzi ukuthi mhlawumbe omunye ufisa ukuthi angathi angalala naye emsebenzini, but kodwa be abasebenzi bonke la, but umehluko udlo nomunye umphathi wakhona. Ingabe izinto njengalezo uyakwazi nokuphumela obala o report ngazi noma mhlawumbe uyosebenza ndohlelo umsebenzi. Uma mhlawumbe futhi usuphumelele kobala wathi uyabika, ungabe mhlawumbe udritheka kanjani emsebenzini kwi-management isiyonke nje ukwazi ukuthi ikulekelele leso sikhalo sokubhekana naso ngempela ukuthi ayibonakho ngithola ngihlukumezeka la. Ngabe ngasathi ngibheka le nangu sibanibani lemva kwami wenza ukuthi nokuthi ngabe ngempela ama cases anjengalawo inkampani zemsebenzi nendawo zokusebenza nje jikelele kuhulumeni ingabe zimeleke ngendlela ukuthi umuntu bangabe faka isikhalo esinjengaleso siyakwazi ukuthi sibuyekezwe silaleleke ngendlela ukuze akwazi ukuthola ukuvikeleka lo osuke kuyena osuke efaka isicelo. Namhlanje ke sinosisi la uzosho igama lakho ukuthi ubani oze ngenkinga efana njengaleyo uzosichazela kuso sokuthi yini ngingabhekene nayo nokuthi sekhambe kwafikaphi nokuthi kuphi la afisa mhlawumbe ukuthi Ithuleleni imsize khona. Sawubona sisi. Yebo sawubona baba. Siyaphila njani? Ngiyaphila baba. Ngiyaphila, mina ngumduduzo ngamkhwanazi usesobani. Ngosiphindile ngwakamahenju. Kephi ntombi? Etoti, emanzi emtoti endaweni ekuthiwa kaFelekisi. Oh yebo ntombi. Yebo. Kwenze njani savashela uwe ntombi namhlanje? Ngizocela usizo la baba. Bengicela ukuthi ungisize. Nginenkinga lapha engisebenza khona. Ngazi noma ngalisho negama lenkampani. Yes, lisho ma. Ngisebenza eShoprite kaMnyandu eBusha. Ngiyi-general assistant khona. Sengisebenze khona for 6 years. Into eyenzakalayo kwafika abaphathi bethu bethole i-unknown call yokuthi i-manager yaseBusha ihlukumeza i-staff. So base besibuza ke umuntu engena one on one kwenziwa leyo investigation. Ngaphumela ke mina obalo ukuthi cha mina uyangihlukumeza futhi kuningi. Manager yena umuntu wesilisa besifazane? Manager yami umuntu wesilisa. Ibala? Umuntu omnyama njengami. Okay. Ngase ngibiza zonke izinto azenza kumina ekhomba ukuthi ziyangihlukumeza. Wayesethi Indian lelale khona lizosibuza lathi lizobuya ngesonto elizayo. Labuya nangempela. Sekubuya akubuyanga lona kwabuya ibhunu. Ibhunu malibuya selibuya lithi liqoka nje lesi statement sami liyangibuza ngale information engibhalile. Ngavuma futhi ukuthi yebo lokho engikubhalile kuyiqiniso. Wayesebuza ukuthi wapointa inkulumo nje encane based to kwi statement sami wathi la kwi statement sakho uthi imanager yaqabula ngathi yes. Wabuza ukuthi nginawo yini ufakazi baleyo nto. Ngathi anginabo ufakazi ngoba ngangalindele. Wabuza ukuthi bakhona yini abantu abangibona. Ngathi mina angibonwa ngomuntu ngoba indawo esasekuyona vela akekho umuntu oyengasibona. Kodwa izinkulumo zakhe zazenzeka ngesikhathi somsebenzi. Nakho konke ukwenza phambi kwestaff. Kwayilana ke esho khona ukuthi uyangisuspend kwakumhla ka2 mangaphosisa. Wangisuspenda. Suspended omhlophe? Yes, ngisuspendwa yibhunu. La ngisuspend emsebenzini. Ngempela ngahamba ngahlala ekhaya labhala incwadi ukuthi suspension yami ngizokhokhelwa yona. Yeah. Angibuye ngomhla ka9 ngize eqaleni. Ngempela ngifikile ngomhla ka9 lathethwa icala. Ekuthethweni icala bazama ukungibamba ngokuthi mina ngathi eqaleni angizange ngize ngibone umuntu engiqabo
kuyona yonke into inkulumo yami statement sami sithi angina weakness. Ngakucacisa lokho ngomhla wecala ukuthi ile part yokuqabula ngazange ngiqabulele phambi kwabantu. Kodwa zonke lezi inkulumo bezenza phambi kwestaff. Bathi mina leyo nto ayilona iqiniso. Kufanele ngenze ila detector test ngayenziswa ke polygraph leyabo. Ngafail ngokusho kwabo. Banqaba ukunginika ama results ukuthi ngizibonele. Banqaba necopy kwathiwa ku against icompany law. Naye bathi bamenzisile. Ekumenziseni kwabo bathi uyiphasile. Bahlehlisa icala kwathiwa ngibuye ngomhla 15. Ngomhla 15 ngibuyile ngesikhathi ababesikalile. Abazange baze bafike. Ngaze ngasend message mina ngasendela iIndian leli lalikhona lathi uchairman unenkinga so angibuyele ekhaya uzothi uma ngabe ese right ebese eyangifonela. Laphela isonto. Kwisonto lesibili leli la izolo kwayimane bengifonela nakhona ngoba no kwayimane besho ngoba nakhona sekufone mina ukuthi hawu sekuyenye iMonday mina ngiholile kodwa nathi isuspension yami ngizobhadarelwa yona. Wathi mangabe ususpendiwe kuye kube nama delays abakhona kodwa imali izongena. Ngathi mina angikwazi ke lokho. Okay. Yebo le suspension yakho le yebo. It's just a blank paper nje emhlophe bese iyathashwa kuphela. Talking about Shoprite njengenkampani enkulu. I think mhlawumbe ufuba nama letterhead encwadini zakhona. But angazi ngiyabuza ngabona usebenza khona nakubantu abanolwazi mhlawumbe ukuthi inkampani enkulu njengo Shoprite yabona nje yebo noma ubani obuka lento nami ngayibhalela lento le. Yebo. Yebo ngiyabona. Ngangena internet cafe nami nje ngibhala into kanje. It's just ukuthi ke la in a disciplinary document uthi doc or March 4 bakunika ngo March 4. March 2 no March 4 it's 4 now la phansi yabo futhi no na i-date ibhaliwe umhla ka2. Okay yes no ngibusho ukuthi wayekhipha mhlawumbe kwi-diary makuthi lamaphepha lawa nokuphuma because iyasho ukuthi it's disciplinary ngithi yabo. Yebo ngiyabona baba. Yes but ke okungithusa kakhulu into ukuthi there's no letter heading and everything yabo just a blank of paper yabo. Yes yathashwa ngibuze ukuthi makuthi mhlawumbe uyayiphika kusasa bethi asiyazi njengoba kunalento lengayo ukuthi awukaholi njengamanje but ibhaliwe leyo suspension will be on fully paid and will be effective from time 4 ntambama i-date mhla ka2 5/2024 but njengoba usho ukuthi namanje uholile ngithi. Yebo ngiholile baba. So i-concern yami lento ukuthi if ikanje incwadi bangafika ukuthi ayasiyazi incwadi nje asibhale because eyethi ne letterhead makuthi banawo khombisa ukuthi abathi ukuhleleka ngazi noma uzothini. Angazi kodwa ke ngomhla wecala ngomhla ka9 ngifikile. Nakho kunye banginikeza khona. Actually banginikeza ngomhla ka9. Umhla ka9 mangaphosisa ngisazi ukuthi nini kodwa bangineza lelo phepha. Ngomhla ka9 wafanele ngiconfirm bengitshela amacala abanginika wona. Khona ukuthi nje umntakazi aqashwe kunebhodi ndangaze ngiqashwe nje ngisebenza. Manje ngiyabuza njengoba yabona nje nakhona futhi la yabo nami ngasibhala lento kanje yabo kwi internet cafe yabo ukuthi ngirele Shoprite njengoba sibona ngabe ithini ilogo ya Shoprite ngaphandle amagama amakhulu abomva abasazi ukuthi bayifake ke mhlawumbe la ku disciplinary ke la kuthiwani yabo notice attended of disciplinary inquiry abasazi ukubhala Shoprite ke la mhlawumbe ke noma at least noma istembu ke noma istembu bafethe istembu yabo uShoprite ukuthi uzala uCheckers inkampani eyodwa ngisho khona uzala uCheckers Shoprite Checkers onomdala noma mhlawumbe ka Checkers abasebenzi bakhona khona babe nama issues njengala banikwa namaphepha nje. Anginalo ulwazi olugcwele ngoba Shoprite angazi kodwa ke njengoba ngisho isho lami mhlawumbe uthi angaze ngiqashwa ngithathe ngisebenza mhlawumbe ngabe ngiyazi incwadi esinikeza zona ukuthi sinama letterhead yabo but nakhona nje akungigcwelisi mina makunje yabo. Okay seswami namhlanje kuya kwi hearing
yes ngibuya kwi-hearing. Itheni outcome yayo? I-outcome yayo ithi angibuye ngomhla ka-28 May ngo-9 ekuseni. Manje kungiphatha kabi kakhulu baba. Ngile ecaleni ngomhla ka-9. Ngaphinde ngabuyela ngomhla ka-15 belihlehlisele icala. Ngabuyela ngomhla ka-15. Njoba sengibuyele namhlanje still bayalihlehlisa futhi angisazi mina ukuthi kwenzakalani. And mina usunekhathi nganihlele ekhaya? Lo ngagcina ngomhla ka-2 ngiyoqeda inyanga manje. Okay. Mazavele umuntu indaba za Shoprite. Hey, namanje phuma usisi la khala ngama noodles Shoprite. Lisingane into ebolile. Nansi imethe nawe uShoprite. Kunosisi oseGold naye no Pick n Pay ke naye uyaputuputuza imanager naye ila yabo. Imanager zahlukumeza kakhulu. Naye imanager khalisa kwembuzo emva kwakhe into yabo. Hayi bafethu. Kanti kwenzakalani la emsebenzini ngenza kwethu? Angazi. Baphephile namakhosazi abali emsebenzini nenzani ngempela? Hayi waphephile ngoba ngabe ngithi indlela esiqoka ngayo. Manje ngikwamadaja lapha emabhusha lapha. Ngisebhusha mina. Ngifike ngigqoke ngaphansi ngigqoka amabhuzu ngiphinde ngigqoke ijazi kwi-uniform yami ekhombisa ukuthi ngumsebenzi wasebhusha. Ebese ngigqoka okunye futhi ngaphezulu mawukuthi ngiyagodola like ijacket enkampani ngayigqoka. So ngeke ngize ngithi mhlambe indlela esigqoke ngayo mhlambe ebenza basondele. Ukufisa khona kunjalo khona emakhazini lo ngemuva le. Angithi masebenza kufanele ngifinqe ingalo kanje njoba nibona. Ila yabona khona ukuthi sibutubutu. Hayi wayengiphotoza. Sibutubutuzela. Hawu. Phambi kwestaff kuhlekwa kumnandi. Ish. Nganede ngakhombisa ukuthi lento ayenzayo ngiyithandi. Iqale nini lento yakhe? Isinomlando omude bhuti. Uyaphuza? Yebo uyaphuza. Ngenibe nama inthwane basa manje namaphathi emsebenzini. No. Manje sirobhe kakhulu imali yethu nadla lapha ne. Hayi akulula. Kuthiwa yini staff sithola amaphathi la emsebenzini la wenzayo. Lawa bangovalwa konyaka. Mhlamba hayi akaze ngaba khona. Anikaze nibe ndawonye naye mhlambe. Akaze nje. Lo ngaqala ukuba seShoprite kaMnyanto. Akaze. Akaze futhi akushele. No akaze azangitshela ukuthi uyangithanda. Ukushela nje angikhumbule ngishela. Ufuna le nje le ukuthi uyabutuzele le. Hawu. Phela lento angithi kahle kahle la iye yathi uqina khona ingo July last year. July last year ngangimcela itransfer ngoba ngibona ukuthi communication yami naye isi yaxego kwangempela. Ngamcela wathini wathi ngaqashwa yena ngeke ngize ngihambe. Ngathula. Ngaphinde ngamphinda ngoNovember wathi kumina kufanele ngimnike. Waligagula ngegama lele ngeke ngikwazi kodwa walisho nje njengomZulu impela ukuthi kufanele ngize ngemlentuzanana. Kuyimali transfer? Yes. Ngeza ngimnikeza ngikuphethe konke ukuthi ngifuna ukuya kule ndawo regional manager kule ndawo ubani nenamba yakho ithini kodwa ngahluleka. Yento kenye hayi manje inkinga akacacisi khona kungihlungumeza kakhulu yabo nje kuhlukumezekile ngoba kuningi and ebekwenza izinto phambi kwestaff kangangoba ke kwashaya ikhathi la ngiwashiswa khona ifat trap. Angithi sisebenza ngamafutha vele inyama inamafutha. So amanzi siwasebenzisayo sicleaner so kunale ndawo le egcina ukungcola ehlukanisa amafutha namanzi. Yes. Cleaniswa yona everyday ngiphumule mangi off. Indlela ngangifuni ngakhona le. Manje yena ndlela asezama ukuthi akupanishe. Yes. Nje kabuhlungu. Ngashonelwe ekhaya, ngashonelwa umalume. Mangishonelwa umalume ngangeza kuyena singakhulumisani kunjalo ngamcela njenge manager yami ngicela ukuthi ngiye ekhaya isimo sasekhaya njengoba usazi uyasazi isimo sasekhaya noma engakazayi but bengixoxa mina ngikwazi ukufihla into engiphatha kamnento eyenzakala empilweni yami because ngiyengikholelwa ukuthi ukuyixoxa mhlambe singakwazi ukuthi ungibonise ngenye indlela. So ke kwafika isikhathi la umalume mayishona ngakhuluma naye wathi kumina bakhona nabanye bosala belungisa wanqaba ukunginika ifamily responsibility leave ngimcela ngesihle shuthi mana khona umncishe ngala
naye ngala sefuna manje akupanishe ukuthi yes wonto ayenza ke ngaze ngacela iannual leave ekhaya kwangcotshwa kuLwesithathu wanginikeza wathi angibuye ngizosebenza kade ngiphuma emoshwali wathi angibuye ngizosebenza ngeza ngangiphuma eHome Affairs ngeza ngazosebenza iSunday kwathi Monday wanginika iannual leave kwayi Monday Tuesday Wednesday lo wokungcwatshwa kwasekhaya Thursday wathi angibuye ngizosebenza kuyona yonke leyo pain nale journey ngihamba ngihlukumezeka angimemeze phambi kwestaff angithuke nje akhulume kambi phambi kwestaff saswami ngaphinde ngamcela ukuyoshaya iID sengibhukhile akufanele iID ngishaya ngoNovember 19 ngamcela ukuyoshaya iID wathini kumina wathi kumina ngeke azanginike kunalokho angireport kumphathi wakhe ngangempela ngareporta kumphathi wakhe umphathi wakhe wathi akazi ukuthi obana sebasende kuma leave nangabasendile angihambe ngiyokhuluma naye wenze njani wabuya wazokhuluma phambi kwestaff wathi kuphethe yena la abaphathi bezwa ngaye ngagcina ngayishaya ngeID ngihlukumeza ngayo yonke indlela angikho happy ukusebenza lapha yana kade ngikuveza lokho kodwa bebeqhubeka aqhubeke akhulume futhi umuntu onganqena ukuthi icustomer nanti liyathenga avela suke nje akhuluma ukudelela kwakhe la phambi kwecustomer akakubize eceleni mangabe ukuthi khona uwrong owenzile umuntu onesibindi sokukutshela ukuthi ngihamba ngishiya ama tray angithi kuyenzeka ukuthi usebenzise ama tray angapheli kuplastic kwakhona then bese wabeka la kulamatafula akuvumelekile ukuthi ahlale lapho mhlawumbe ubeke lapho while usaphazanyiswa icustomer fanele uyosiza mawubuya nje lapha ecustomeni ungakaqedi nayo usathatha amagxathu uphenduka avela ukuthatha nama pant wena nama underwear nowashiya kanje emakeni yabo le ndawo itoxic mina ngisebenzile nezimanager ezihlukene zakhona khona la ngisebenzile nezimanager ezihlukene angaze ngithole treatment njengale yami besebenza asikazi size sikhulume ngezinto ezenza umuntu angakhululeki ukuthi okay shuthi njengoba nginezingane ezinkulu ayikho nami into engayenza zinkulu vele nami ngimkhulu mangisebenza kufanele ngihlehlise vele la ngisale kanje njengoba ngihlehlise kanje wena usubona ukuthi mina ngiyatubuzela sekufanele ungijaje ngale yonto angikho happy and okungiphatha kambe okunye uyasebenza mina ngila ngihlele ekhaya angisebenzi mina futhi ujaha abanye manje ngemuva yena uyasebenza lapha ya uright ngihlukumezekile ilungelo lami ngahlukunyezwa zahlukunyezwa ngishona yibhunu lizoqinisekisa ukuthi lento engiyibhalile mhlambe ngenzeka ngishintshe lizongisa kwi-hearing lathi ibhunu kumina asivule umnyango ngoba nami ngizom-accuse ngithi ungiqabulile uma ngabe kuukuthi wayizolalela izikhalazo into engaphuma emlonyeni wakhe loyo because wafanele lalela istory sami alalela istory sakhe bese kuyakhulunywa azange baze balihenglishe kahle lelicala and angikho happy waeda yazi ngayitshela ukuthi mhlawumbe uzoyikhuluma kumina kuphela kuthe sekungena ibranch manager mayingena ibranch manager wathi hey sibani wambiza ngegama ngidecide ukuthi akawuvula umnyango awuvule wonke ngoba uzothi suka abethi nami ngimqabulile mina nginamanga ngavele ngisuke ngiqambele yena manga ngubani angikho happy okay sorry saswami sorry South Africa ibhlungu lento ma uzothola abantu esuke ekhaya umuntu athandaze cela ukuthola umsebenzi noma ecela leyo promotion ngoNkulunkulu nangamandla akhe awathole isikhundla leso bese efika leso sikhundla nebese ephinde ehlala phezulu kwabantu sikho isizwe esicindezelana emsebenzini njengabantu abamnyama kuphinde futhi kuzobe laba baseNdiya
mabecinizela abantu abakithi abamnyama nabo-ke laba bebayela imhlophe noma kube sakhona leyo mthonsela njengoba usesindebeka, kodwa asikho isizwe esicindezelelana phansi njengabantu abamnyama ey'ndaweni zabo zokusebenza la besuke bekhona. Umuntu angathola isikhundla acindezele abangaphansi kwakhe. Kuphinde futhi ukuthi indlu emnyama yakithi iphinde yona ingazwani endaweni yomsebenzi. Lokho vele sekwenza ukuthi umsebenzi wenkampani noma ngabe e-department ungabe usakwazi ukuqhubeka uye phambili, because i-production ifuneka ikwazi ukuqhubeka nge-staff bangabe si-happy, abantu abasebenzayo bazokwazi ukuthi umkhiqizo bawenze ngamandla. But abantu abamnyama kulukhuni kubuhlungu kubona. Kuphinde kuzoba yile nto-ke kuthiwa yini bade isho sezinkama lesingisi kuthiwa yini lie detective, lie detector test, lie detector test, noma ungathi polygraph akunake. Angwazi lo mshini, angaze ngibhekane nawo ngihlale ngobuke emafilimini la ngibona ukuthi grille round lapha ibhala yabo. Uyabona manje kuzo inkampani zomsebenzi zizothembela kuleyo mshini, ngoba bakhona abakwazi ukuyibhitha leyo mshini. Okusho ukuthi bangani abantu abazoqhubeka banokubeza emsebenzini noma bahlukunyezwe because ngoba inkampani imele esimeni esikanje. But bese uyayibuza ukuthi mhlambe bona ku-management mangabe lento iqhamuka nabanini bomsebenzi kuyingane yakhe esihlukumezekile, lo mshini uyokwazi nokuthi usebenze. Kuhle ngoba usebenza kakhulu kuphela ey'ndaweni zemsebenzi zey'nkampani, awukho ngapha ngoba uma uthi ube ngapha kusho ukuthi ngabe phela lesi bayaphila ney'ngane, because le mshini yakhona uma ungakwazi ukuthi uhambisane nento esuke uyidinga kuwena vele uthi uvelile. Asisho ukuthi usiyise ezithweleni kwakushoyo nathi sithi mhlambe umfowethu unamanga nomhlawumbe ukuthi sinamanga, thina have to believe ukuthi umuntu esifana besefile kuthini ubengekasuke ali eMlazi la hlala khona nasemsebenzini wakhe aze la azoqhambela amanga. But njengoba besekhona funeka simlalele, sikwazi ukumlela lokho akhala ngakho ukuze siye phambili nekhesi yakhe, nokuthi kube khona ubulungiswa afuneka kuthole, ngoba kuvikela nabantu besimama abanye, because akukhona oqale ngisho manje ukuthi kunowa Pick n Pay njengamanje nala ebesithe somfola manje naye ukhala ngayo into manager yakhe. Angisazi umuntu omhlophe ke naye ula ngemumva umfuna embedeni, akasazi sifuneka enze njani kuze kube namhlanje. Kunosize futhi umuntu esaba naye la wayekhulele nemkhumbula naye wevela ka Shoprite, nakhona imanager yakhona niyazi ukuthi udaba nayibona ukuthi nakhona kwenzakalani. Asazi bangaka bazovela bangaki-ke abangawazanga ukuthi baphumele obala kanje baba izisulu bagcine bethathiwe-ke basiwe embhedeni kwafezeke ilonto sabasuke eyifuna imanager. Asazi banganani ngoba abanye uyezwa abantu mhlawumbe ukuthi kuze kungena emsebenzini kuthiwa yenza ukuthi abanye bayabribe ukhishwa imali, kwabanye kusho kufuneka uzofaka mhlawumbe ekamereni kuyimake mhlawumbe uthole sesikhundla uma kuthi ikhona into enjengaleyo. Kodwa-ke kubuhlungu ukuthi umuntu esimama athi uphumele obala uzama ukukhuluma bese kufika ezinye zimcindezela engabe nezofuna ubuqiniso zixoxula indaba, kodwa mase bekwazi ukuthi baphosa amagama ukuthi nathi accuse ukuthi usiqabulile, akuzwakali nganza kwethu. Shoprite engathi angisho ukuthini, angisoli, kodwa engathi cela ukuthi staff sakho usitreat ngendlela, nabantu ababangalayo abaveza ama-complaint ama-grievances abo i-management iwa-treat ngendlela. Ilokho nesiswami sizozama ukuthi udaba lakho sililandele nganza kwethu, yabo. Ngingajabula baba kakhulu. Masingathola futhi nathi inhlangano lezi eziyishoshovu lezi, yabo, amen, leso nazo zisisekelele mhlawumbe ukuthi kuyolwisana nesihlava esikanje, ngoba asazi mhlawumbe ukuthi bangaka bazovela emva kwakho. Yebo, ngingajabula baba kakhulu. Yebo ma. Yebo. No, siyabonga Ntombi, siyabonga. Ntombi yasenkandla amahlasha amnyama, ngiplay ngamsholozi akuphuzana. Ngisuke emanyane mina. Ungizwa ngakeni ungizwa? No. Oh wena inkulu inkandla. Iyasho inkundla wahamba udakude uzoduka enkandla. Nomthozi kwakumele athi wada kudunusa emzini wakhe ukuthi yabona nje inkulu inkandla uyaduka kodunusa kanjalo udakwa. Mahlatha amnyama. Yes, kuseduze kuMahlatha amnyama nasekhaya. Oh hayi siyabonga Ntombi. Siyabonga.